Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Unkanyiso Bright Zulu lokhulumayo, ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi. Siyabingelela kubo bonke abazalwane abalalele njengamanje egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Sizovula ngomkhuleko. Baba, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, wena oyingonyama kaJuda, masilingcwelise igama lakho. Umbuso wakho Baba mawufike empilweni zethu sisemhlabeni njengasezulwini. Siyakubonga wena ngobuhle bakho nomgcwele bakho moya ongcwele. Vula ukuqonda kithina sonke silalele. Sivuma ngemlomo yethu nangenhliziyo zethu kuba wena Nkosi yethu Jesu Kristu uyinkosi nomsindisi, nokuthi akekho omunye uNkulunkulu nomdali nombusi esinaye ngaphandle kwakho. Uwedwa ezulwini nasemhlabeni kubusa wena, wadalwa nguwe umhlaba nakho konke okuphakathi. Sithi masimngcwelise Nkosi Jesu ngemlomo yethu nangemzimba yethu nangakho konke esinakho. Usiphe amandla okuvula indlebe zethu ngezwi lakho nezinhliziyo zethu namehlo ethu, siqonde izwi lakho nemiyalelo yakho nezimiso zakho, sihambe ngezwi lakho eliyisibani nomelusi olungileyo endleleni, siholwa yilo endleleni yokuphila. Usiholela kuwe Nkosi yethu Jesu Kristu ngokukholwa nangeqiniso. Uphulukise namandla obumnyama, asibekise inkazimulo yakho njengamanje ukuba abantu bakho bangakwazi ukuzwa izwi lakho. Sithi ngegama likaJesu Kristu onamandla, intando yakho mayenziwe Nkosi. Usigcwalise nangothando lwakho sikwazi ukuthethelela laba abasonayo emhlabeni njengasezulwini. Uze kube phakade. Amen. Amen. Angihambi ke ngedwa bazalwane njengoba sengishilo. Ngizothanda ukuthi bonke abalalele basheshise bathatha amabhayibheli abo ukuze sizofunda sibe nokuqonda sonke imibhalo. Ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi la njengoba sengishilo. Over to you Nondaba. Amen. Sibonge bazalwane ngegama lenkosi yethu uJesu uKristu, siphinde sibingelele egameni lenkosi yethu uJesu Kristu kubo bonke abazalwane abangcwele nabahedeni kanye nalabo abazonda uNkulunkulu neqiniso lakhe, abawonke amolukhuni inhliziyo zabo ezingamatshe. Siyababingelela sithi ukuthula makube kunina nonke. Amen. Amen. Sibonge uNkulunkulu ngamandla akhe ukuthi asinike ukuphila kuze kufike lesikhathi sikwazi ukubona ukuthi sinqunu sizithobe kuye, asigqokise ngobuhlakani bakhe, asinike umqhele wakhe wegolide. Yes Lord. Okungubuhlakani bakhe ukuze sikwazi ukuhamba ngokuqonda kule ndlela yobungcwele, ngokuba ubungcwele kusho ukuthi ngokwemsebenzi ufana noNkulunkulu. Yes Lord. Nangendlela oziphatha ngayo ufana noNkulunkulu, njengoba uNkulunkulu kwincwadi kaGenesis chapter 1 verse 26 wakhuluma. Uma ekhuluma uNkulunkulu nathi simele ukufana naye njengoba akhuluma. Amen. Amen. Incwadi kuGenesis isahluko sokuqala verse 26. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu. So umuntu wakhiwe ngomfanekiso kaNkulunkulu, akekho umuntu wakhiwe ngomfanekiso kama wakhe noma kababa wakhe. Uma wakho wakhiwe ngomfanekiso kaNkulunkulu noma aphuma kubambo lendoda, kodwa ungumfanekiso kaNkulunkulu. Nendoda ingumfanekiso kaNkulunkulu. Amen.
indodana yakho, ugogo wakho, ukhokho wakho, bonke bangumfanekiso kaNkulunkulu. Ababona uNkulunkulu njengoNkulunkulu ophezulu kwakho konke. Yebo, singoNkulunkulu kodwa sifanele ukufa. Incwadi isho njalo kwincwadi yamaHubo, sahluko 82 verse 6. Njengoba sibekiwe la emhlabeni sibekelwe ukuthi senze intando kaNkulunkulu ngoba thina singumfanekiso wakhe. Kepha ke uyakuchaza ngokupheleleyo ukuthini? Incwadi yamaHubo. Incwadi yamaHubo isahluko 86 verse 6. Verse chapter 82. Incwadi amaHubo isahluko 82 verse 6. Yes sir. Mina ngathi Uthi yena, usho yena, uthi yena washo wathini? Mina ngathi ningoNkulunkulu nina. Thina singoNkulunkulu, singoNkulunkulu, yena unguNkulunkulu. Thina singoNkulunkulu, abanawo icapital letter lo uNkulunkulu esiyibona. Sila boNkulunkulu abanohlamvu oluncane. uNkulunkulu une capital letter bathi uhlamvu olukhulu. Igama lakhe meliqala uN noma umsindo kaN. Usho ukuthi ke mkhulu yena ngoba igama lakhe uNkulunkulu. Thina simfanekiso, umfanekiso fana nesithombe, isithombe asiyena umhlengi okwesithombeni umfanekiso wesithombe. Uthi wakho wathi uNkulunkulu sakhe umuntu ngomfanekiso wethu. Manje uyasikhumbuza ngencwadi yamaHubo ukuthi thina ke singoNkulunkulu. Hallelujah, glory to God. NingoNkulunkulu nina. Nonke ningamadodana ophezulu konke. SingoNkulunkulu sonke singamadodana. Yes Lord. Hallelujah. Singamadodana Ophezulu konke. ophezulu kwakho konke. Yes. Hallelujah, glory to God. Ifike ihambe kahle bese afika kucacisela ukuthi ke akekho ngaphezulu kwakhe ngaphandle kwakhe yena ophezulu kwakho konke. Ophezulu konke. Uphezulu konke uNkulunkulu, ungaphezulu komhlaba, ungaphezulu Amen. Yes Lord. kwezulu. Kanti nokho niyakufa njengabantu. Kepha nayo into esihlalele. Yena into engasoze wayithola. Kanti nokho niyakufa njengabantu. Thina sihlalela ukufa. Yes Lord. Njengoba sabantu sifanelwe ukufa. Amen. Njengoba singabantu sumfanekiso wakhile umfanekiso ozobhubha inyama le ayakhile uyakhe ngomfanekiso wakhe. Amen. Inyama ayakhile uyakhe ngomfanekiso wakhe. So uma ke inyama ifa ibuyele enhlabathini. Yes Lord. Wathi esakhile umuntu waphefumulela kuyena umphefumulo wokuphila, umphefumulo uqhamuka kuyena. Yes Lord. Amen. Khuluma ufa umphefumulo ufuna ubuyele kuyena. Amen. Uma lo mphefumulo ungahlanzekile ungekho msulwa njengoba uNkulunkulu engcwele, uma umphefumulo wakho ungekho ngcwele ngenxa yezenzo zakho obuzenze emhlabeni ebeziphambene nomyalo wakhe, ngeke uze ubuye uhlale naye ukuphila okuphakade. Ngokuba incwadi yesambulo isahluko sokuqala ngifuna ungiphi isahluko sokuqala incwadi yesambulo noma isahluko sesibili ungiphi verse 3. No, ngiphi isahluko sokuqala ungiphi verse 3. Amen. Incwadi isambulo sika Johane. Yes sir. Isahluko sokuqala ivesi lesithathu. Incwadi yokuqala yesambulo isahluko sokuqala ayibo incwadi yesambulo isahluko sokuqala verse 3. Amen. Ubusisiwe ofundayo nabo abawezwayo amazwi alesi siprofeto. Ubusisiwe umuntu ofundayo. Ofunda ukufunda kusho ukufunda ngento ebhale phansi kuphela. Yes Lord. Yes Lord.
Ukulalela kwakho kusho ukuthi uyafunda ngokuba ke lento izwayo kufanele uyenze. Uma unesiphiwo sokufunda uyakwazi ukufunda into ebhalwe phansi eBhayibhelini uyenze njengokuba umoya engcwele efuna ukuthi wena uyenze. Yes, Lord. Ngokuba isiphiwo leso sokuthi ukwazi ukubona uphinde ukwazi ukufunda uphinde ukwazi ukulalela. Amen. Bese uyenza lokhu ekumele ukwenze kuyisibusiso ukuthi ke ufunde into ebhalwe phansi eBhayibhelini. Amen. Uyigcine bese uyayenza ngale ndlela ebhalwe ngayo ngokuba lesiprofetho lesi asikho esinye sokuqhamuka emva kwaso isona sokuqala sokugcina ekumele sikwazi ukuthi sisifeze ukuthi silandele imfundiso kaNkulunkulu ngesiprofetho esibhalwe phansi. Amen. Ubusisiwe ofundayo. So umuntu ofunda endlela zikaNkulunkulu Yes, Lord. uhleli ngaphansi kwesibusiso, uhleli ngaphansi kokukhanya. Amen. Isibani uhleli ngaphansi kwesibani ukuze ahambe endleleni ekhanyayo. Amen. So siyambonga uNkulunkulu ngamandla akhe. Silokho sifuna lobufakazi ukuthi uNkulunkulu munye. Yes, Lord. Akanamphelezeli, akanamkhapheli, akanamhlangabezi, akanambonisi. Uzakhele umhlaba nezulu namanzi nakho konke okuphakathi emhlabeni ngamandla akhe ezimele. Amen. uNkulunkulu ongafune ukuboniswa. Uyena onika imiyalo wonke umuntu okholelwa kuyena afuneka ayilandele. Yes, Lord. Yes, Lord. Uyakholwa ukholelwa kuyena egcineni uzobhekana naye enizoba buhlungu ukuthi wena uzwile ngezwi lakhe wamphika ngenxa yokuthi wena Amen. uqhonosha kakhulu ngamandla akhe enyama. Lawa amandla akhe aphelayo ngokuba uzofa egcineni uNkulunkulu ngekazafe. Yes, Lord. So siyabonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe abanika izwi ukuze kufike lesikhathi lesi sikusona manje siphila ngalo izwi noma besidukile sihamba ngeenkanuko zenyama. Yes, Lord. Hallelujah. Kodwa uNkulunkulu ngamandla akhe njengoba esho ethi ke umalusi uyazazi izimvu zakhe uzibiza ngamagama. Zizwa izwi lakhe bese ziyamlandela akaziqhubi. So sibonga uJesu Kristu ngamandla akhe ukuthi ashiye isiphiwo sikamoya engcwele ngamandla ewanika uNkulunkulu ukuze nathi kube yifa lethu thina isizukulwane esilandelayo. Amen. Njengoba namanje sishumayela igospel yesiphiwo sikamoya engcwele ukuthi bonke abakholwa kuNkulunkulu bonke abakholelwa kuJesu Kristu Amen. bayakusindiswa mase bamukeliswa isiphiwo sikamoya engcwele uma bezisola indlela zabo zobumnyama bebuye ekhanyeni behamba ngendlela efuna uNkulunkulu. Amen. Ukuze bathole ukusindiswa komphefumulo ngokuba inyama izobhubha kodwa inyama kufanele iyeke imisebenzi yasemhlabeni ekungcola ngokuba lo msebenzi yasemhlabeni okungcola ingcolisa nomphefumulo ohleli kuwena ngaphakathi. Amen. So siyamemezela sithi ke isikhathi manje sokuthi ubheke indlela ohamba ngayo ukuthi ngabe leyo ndlela ohamba ngayo ikusa ekuphileni okuphakade noma lo ndlela ehamba ngayo ikusa ekubhujisweni lapho ekuyabhujiswa khona abangafunanga ukwamukela ivangeli lokuthi uJesu Kristu uyinkosi emhlabeni, uyinkosi ezulwini, uyinkosi ngaphansi komhlaba. Babuza ukuthi ngobani? Igama lesi Jesu Kristu liqhamuka kuNkulunkulu, igama lakhe alinika indodana le ayakha, indodana wayakha, indodana iyona uNkulunkulu. Igama lesi Jesu Kristu uNkulunkulu, igama lakhe azibiza ngalo engena kule ndodana. Hallelujah, glory to God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Njengoba ke kuthiwa ke uyinkosi ezulwini, igama eliqhamuka ezulwini. Yes, Lord. Nemoya oyingcwele owehlela kwindodana oqhamuka ezulwini. Lo ndodana leyo abalibethele esibambanweni bazitshela ukuthi bayibulele.
bayifaka ethuneni yayitaster ukufa ukuthi into enjani yasiyavuka emva kwensuku eziwu3 ngenkazimulo ingakho kuthiwa yanikwa amandla yanikwa nobuhlakani yanikwa nengcebo yanikwa nenkazimulo wavuka ngaphansi walanda izihluthulelo esihogweni wazinika abaprofeti abapostoli bakhe wase ngaphambi kwalokho watshela uPetru kwincwadi kaMathewu chapter 16 verse 18 wakhuluma noPetru. Hallelujah. Incwadi ngokukaMathewu 16 verse 18. Nami ke ngithi kuwe ngaphambi kokuthi ashone phansi emgodini wayesatshela uPetru ukuthi ke lokhu engikufundisa kona kuzokwenzeka lokho engikuphathisa khona mase kwenzeka kuyobe sekugcwaliseleka ufakazi bakho konke engikufundisa kona nengikutshele kona lokubonile ngikwenza. Amen. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 16 verse 15 wathi kubo nina ke nithi ngingubani na? No, ngifuna u16 u18 verse 18. Nami ke ngithi kuwe wena unguPetru. Uthi yena unguPetru, utshela uPetru ukuthi wena Petru ngiyathi wena ke unguPetru. Phezu kwaleli dwala uSefas itshe uthi manje phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami. Phezu kwalesisekelo ngiyakulakha ibandla lami. Idwala uKristu, isisekelo uKristu. Yes Lord. Amasango eHadesi uPetru kuyiveseli ezogcwaliswa lemhlabeni ngomoya oyingcwele nangemfundiso kaKristu kanye nabo bonke abapostoli ayinabo. Kodwa ke ngalesikhathi ukhuluma noPetru uyamtshela ukuthi ke lokho okubonile wena Petru nalokho okushoyo awutshelwanga ukuhlakanipha kwakho kodwa ke ubaba osezulwini ngokuba bonke abakholwayo bezwa ngomoya oyingcwele. So uma uzwa ngomoya oyingcwele akakutshela ukuthi feba, akakutshela ukuthi phuza utshwala, akakutshela ukuthi umuntu wesifazane akashumayele, akakutshela ukuthi wena umuntu wesifazane ephinga noma wena ndoda ephinga noma wena umprofethi wamanga. Uthi phezu kwaledwala ngiyakwakha ibandla lami. Amasango kaSikhoko angeke aze aphumelele. Hallelujah. Ngiyakunika izahluthulelo okuboshiwe emhlabeni kuboshiwe ezulwini. Yes Lord. Okuqaqiwe kubopha emhlabeni fundisha kwabe kuboshiwe nasezulwini nalokho okukhululayo emhlabeni lokho oqaqwa emhlabeni nakho kuyaqaqwa ezulwini. Yes Lord. Nasezulwini nalokho okukhululayo emhlabeni kwaba kukhululiwe nasezulwini. So uma enikwa izahluthulelo akanikho okhiye labo bokuvula eminyango labo abakhalayo. Nikwa imfundiso engcwele. Unikwa izahluthulelo zasezulwini. Ezubuhlakani bukaNkulunkulu okukuphela bazokwazi ukuthi bazithole lezahluthulelo yilabo abamukela uJesu Kristu nemfundiso yakhe. Amen. You understand? Hallelujah. So iyodwa indlela ezulwini uJesu Kristu. Akekho omunye ongathi unayo indlela eshortcut noma indlela engcono ngale kaKristu. Ayikho enye indlela, yinye indlela. And uIsaya uyakhuluma ngalo ndlela. Athi ke kuba khona umendo nendlela. Leyo ndlela leyo indlela yabangcwele. Akungeni lutho ongcolile. Ihanjwa yilabo kuphela abayiziwula kuKristu. Laba abathi bona babone abavuma ukuthi ababoni. Abahamba ngesibani esiphethe uKristu. Yes Lord. Hallelujah. Ayikho enye indlela. Uma kukhona umuntu othi khona indlela esheshayo singacela ukuyazi ngokuba ke thina sazi uKristu kuphela. And uKristu sitshela ukuthi ke kwincwadi kaMathewu chapter 11 verse 28 asibeke inkathazo zethu kuyena
nokuhlupheka kwethu sikubeke kuyena ngokuba yena unejoka elula. Leli joka elilula uma lasi sithatha silithwala ngeke sibe nakho ukuthwala kanzima. Ngokuba yonke imisebenzi yenyama esiyenzayo ephambene necebo lokuphila okuphakade siyayishiya ngemumva. Incwadi uIsaya isahluko 22 verse 22. Ngiyakubeka isihluthulelo sendlu kaDavide ehlombe lakhe. Yezwa indaba. Incwadi ikhuluma umprofeti uIsaya ukhuluma ngesiprofeto sika Jesu Kristu. Umoya engcwele into azoyenza ngaphansi kwesizukulwane sika Davide. Njengoba lehluthulelo lezi eziphethe uJesu Kristu ezinikiwe ezulwini. Amen. Ngiyakubeka isihluthulelo sendlu kaDavide ehlombe lakhe. Uyakuvula kungavali umuntu. Imake uthi uJesu Kristu kwincwadi kaIsaya yesambulo chapter 1 verse 18 bese ubambe lo ncwadi leyo. Sambulo chapter 1 verse 18 bese uphinde ufunde leyo ncwadi leyo lento ayishilo ukuthi akayishongo yini uIsaya akayisho noJesu Kristu eyitshela uJohane umpostoli uJohane. Hallelujah. Incwadi isambulo chapter 1 verse 18 isahluko sokuqala verse 18. Nophilayo uthi yena nophilayo ungophilayo ngangifile wayefile bheka sengingophilayo ungophila okuphakade kuze kube phakade naphakade yena ongophilayo owayefile owatheyista ukufa wakuzwa ukuthi into enjani ukufa wasethatha izihluthulelo esihogweni wabuya nazo wazozinika abakholwa kuyena futhi nginezihluthulelo zokufa. Yayizwa indaba utheni ngalo Isaya. Hallelujah, glory to God. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, glory to God. Incwadi isahluko Isaya sahluko 22 verse 22. Yes sir. Ngiyakubeka isihluthulelo sendlu kaDavide. Isihluthulelo sendlu kaDavide ehlombe lakhe. Uyakuvula kungavali umuntu. Ake ozovula kungavali umuntu. Yena ozovula kungavali umuntu. Lalela uphinda esho njalo futhi uIsaya khulume nangalo ncwadi leyo kwincwadi kaIsaya chapter 11 from verse 1. Hallelujah. Ukuthi lo ozayo uphuma kuphi? Kwisizukulwane sika Davide. Aphinde futhi umoya engcwele akhulume ngoIsaya kwincwadi kaIsaya chapter 9 verse 7. Aphinde futhi akhulume umoya engcwele kuIsaya kwincwadi kaIsaya chapter 7 verse 14. Incwadi uIsaya isahluko mfuna u11 verse 14. 11 chapter 1 11 chapter 11 verse 1. Incwadi uIsaya isahluko 11 verse 1. Yebo. Kuyakuvela ihlumela esiqwini sika Jese. Kuyaqhamuka ihlumela esiqwini sika Jese uDavide. Emva kwaDavide uDavide kuyaphuma esizukulwaneni sakhe kuphume igatsha ezimpandeni zakhe. Ezimpandeni akuphumi kuDavide ngqo kodwa ezimpandeni. Yes Lord. Ezimpandeni usho ukuthi ke yinto eqhama ngaphansi kwesizukulwane sika Davide. Yes Lord. So uma esho njalo umoya ingcwele ethi kuyovela umoya kaJehova uyakuhlala phezulu kwakhe. Uyahlala phezulu kwabani? Umoya kaJehova uyakuhlala phezulu kwakhe. Hambe kwincwadi kaLotuzana kaMathewu chapter 1 from verse 18 or from verse 21. Incwadi ngokuka Mathewu isahluko sokuqala. uJesu Kristu konke uyaziconfirmela ukuthi yena noNkulunkulu bayinto eyodwa. Lalela inyama ayiyona uNkulunkulu kodwa ngokuthi inyama yenza into efuna umoya oyingcwele. Yonke into umoya oyingcwele afuna ukuyenza inyama iyavuma ukuthi yenziswe leyo nto efuna umoya oyingcwele. Lokho kumenza ukuthi abe munye noNkulunkulu ngokuba yini wenza intando kaNkulunkulu akazenzeli intando yakhe. So uma nami ngiphila ngomoya oyingcwele
ngimunye noNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu uphila kumina akusemina manje oziphilelayo kodwa ke uNkulunkulu uphila kumina mina ngiphilela uNkulunkulu ngokuba konke akushoyo ngiyakwenza. Yes Lord. Yes Lord. Incwadi ngokukaMathewu isahluko sokuqala. Yes sir. Verse 21. Yebo. Uza kuzala indodana. Uza kuzala indodana. Uyiqambe igama lokuthi uJesu. Igama lakhe uzoqamba kuthi uJesu ngokuba yini? Ngokuba nguye oyakusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Ngokuba yena uza kusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Abantu bakhe ezonweni zabo. Ezonweni zethu uzosindisa. Yes Lord. Abantu bakhe akushiwo ukuthi abantu abadalile indodana uzozalwa. Abantu bakhe uhlobo labantu. Yes Lord. Israel. Hallelujah. Lokhu konke kwenzeka ukuba kugcwalise. Lokhu kwenzeka ukuze gcwaliseke ini okwakhulunywa yinkosi ubani ngomprofeti ubani ukuthi bheka intombi. Ubani uprofeti inkosi yakhuluma ngaye njengoba esho kanje Isaiah. Hallelujah. Funda lento eshola. Hallelujah. Mesemva lokho bakonfirmela ukuthi eshonile inkosi. Bheka intombi iyakukhulelwa izale indodana. Intombi iza kukhulelwa izale indodana. Hallelujah. Baya kuyiqamba igama lokuthi uImmanuel. Igama layo uqala wathi uJesu. Yes Lord. Okusho ukuthi yena uzoba umsindisi. Manje uthi lokho kwashiwo umprofeti uIsaiah noma kwashiwo umprofeti yagcwaliseka ukuthi ke kuyakuzalwa indodana izalwe intombi nto. Yini kumele izalwe intombi nto ukuze engazi kuba khona ukusonela kuthiwa no usekwalala nomuntu wesilisa. Lo umsulwa akakaza thi haleluya haleluya haleluya. Amen. Umsulwa akakaza thintwe. Izibulo lokuqala. Izibulo lokuqala. Haleluya. Ezulwini. Amen. Amen. Ngaphansi komhlaba nasemhlabeni. Hallelujah. You understand? Hallelujah. Amen. So njengoba ezalwa wanikwa igama lakhe kuthiwa bani? Lokuthi uImmanuel. Immanuel usho ukuthini ukuthi uImmanuel? Okungukuthi ngokuhunyushwa uNkulunkulu unathi. Uma kuhunyushwa legama lithi Immanuel lisho ukuthi ke uNkulunkulu unathi. Yes Lord. uNkulunkulu unathi. Ngoba uNkulunkulu wakhe indodana wangena kuyona wahlala kuyona. Konke lokho ekwenzayo indodana ikwenza ngamandla kaNkulunkulu. Yini athi ke lento yenzayo uyenza ngamandla kaNkulunkulu. Kwincwadi kaMathewu. Hallelujah. Chapter 27. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 27 noma 28. 28. 28:18. Hallelujah. Yes, sir. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 28 verse 18. Yebo. uJesu wasondela. So esebuya kufela uJesu Kristu. Wayenza ezintathu. Wasondela kubafundi bakhe. Wakhuluma kubo wathi. Wasebatshela ukuthi ngiphiwe amandla onke. Amandla uJesu Kristu anawo akuwona amandla akhe. Amandla awanikiwe. Ngiphiwe amandla onke. Kuwanikiwe amandla onke. Hallelujah. Uzoya kuyona. Yes Lord. Yes Lord. Qedela lapha. Hallelujah. Nginikiwe amandla onke. Yes sir. Hallelujah. Ezulwini nasemhlabeni nginikiwe amandla onke. Kuphi? Ezulwini nakuphi? nasemhlabeni. Lalela ke kwincwadi yesambulo chapter 5 from verse 16. Hallelujah. Incwadi isambulo 8 verse 13. Verse 12. Starting from verse 12. Incwadi isambulo isahluko sesihlanu. Hallelujah. Praise the Lord. Yes sir. Incwadi isambulo isahluko sesihlanu. Yebo. Verse 12. Yes sir. Zithi ngezwi elikhulu. Zathi ingilosi ngezwi elikhulu ngesikhathi uJohane ebona isibonakaliso sasezulwini kukhona kukhala izingilosi kakhulu ngezwi elikhulu. Amen. Zathini? Lifanele iwundlu elahlatshwa. Uyona le into isibonakaliso. Leso uJohane akhuluma ngaso. Yinto esenzekile. Uyayibona ngesibonakaliso. Yenzeke ezulwini ngaphambi kokuthi ke. Amen. Ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Uthi uJesu Kristu engakokhuphuki esavuke ngomzimba wenkazimulo. Kwincwadi kaMathewu chapter 28 verse 18 athi unikwe wonke amandla ezulwini
nasemhlabeni. Yes, Lord. Bese ke uJohane isibonakaliso asibona esibona ezulwini. Yes, Lord. Wabona isibonakaliso ezulwini. Yes, Lord. Ezulwini akusibona Incwadi, emhlabeni. hallelujah. Incwadi isambulo sesihlanu. Incwadi isambulo isahluko sesihlanu Yes, verse sir. 12. Zithi ngezwi elikhulu. Zithi ngezwi elikhulu Lifanele iwundlu elahlatshwayo. uma lithi elahlatshwayo kusho ukuthi uJohane ubona into esenzekile. Yes, Lord. Uyibona ezulwini. Okusho ukuthi ke lesibonakaliso sibonayo sona sisiqiniso ngokuba lento ayibonayo senzakalile kodwa bamconfirmela ngokumoya engcwele ukuthi lento le Yes, Lord. isibusiso. Ukwamukela amandla. Wamukele ini? Amandla. Unikwe ini? Amandla. Unikwe amandla. Emhlabeni ezulwini nasemhlabeni. Unikwe amandla. Emhlabeni nasezulwini. Incwadi yesambulo ithi uJesu Kristu unikiwe amandla. Amen. Lifanelwe iwundlu elahlatshwayo ukwamukela amandla nengcebo nokuhlakanipha. So uma incwadi iconfirma uthi uJesu Kristu ufanele ngokuba ke uJesu Kristu umprofeti uIsaiah 7:14 ufanele uNkulunkulu ukhulumile ngaphambi kokuthi yonke lento le yenzeke ukuthi intombi noma uNkulunkulu uyakwenza isibonakaliso. Intombi Incwadi uIsaiah isahluko 7 verse 14. yebo Ngalokho inkosi uqobo iyakukunika. lalela hayi Isibonakaliso. umngani wenkosi noma ubhuti wenkosi akekho. Ithi inkosi uqobo iyakukunika isibonakaliso. izoletha isibonakaliso. Bheka intombi Intombi iyakukhulelwa izale indodana ibize igama layo ngokuthi Immanuel. okungukuthi uNkulunkulu unathi. Yes, Lord. Manje ku9 and 4 ku9 and 6 uthini 9 and 7 Incwadi uIsaiah isahluko 9 verse 7. Umbuso uyakuba mkhulu. umbuso uyakuba mkhulu. Ukuthula kungabi nakuphela Ukuthula ngeke kuze kube khona esihlalweni sobukhosi sikaDavide. esihlalweni sobukhosi. SikaDavide. Ngokuba incwadi kaIsaiah chapter 11 verse 1 ithe esiqwini sikaJesu Yes, Lord. kuyaphuma ihlumela. Yes, Lord. Kuphume igatsha Kuphume igatsha izimpande zakhe. ezimpandeni zikaDavide. Yes, Lord. Umoya kaJehova Lo moya kaJehova njengoba the incwadi intombi yakuzala. Yes, Lord. Le ncwadi le umprofeti uJakobe ngaphambi kokuthi afe utshela amadodana akhe kakhulukazi atshela uJuda Yes, Lord. ukuthi abafowabo bonke bayokhothama kuye. Usakhuluma ngayo uqobo lwakhe usekhuluma ngesizukulwane sokuthi ke umoya engcwele kuyofika isikhathi sokuthi ke kufike indodana le ezalwe ngaphansi kwempande Ngonyama. Hallelujah. noma kwesizukulwane sikaDavide. Igama layo uJesu Kristu uImmanuel. uNkulunkulu onathi. Ngokuba uNkulunkulu lendodana wayikhetha Amen. Esiqwini sikaJesu. esiqwini nasesizukulwaneni sikaDavide. Igama liqhamuka kuyena uqobo lwakhe elithi uImmanuel. uJesu Amen. uNkulunkulu onathi. Amen. uNkulunkulu babuza ukuthi unathi kanjani uNkulunkulu. Hambe kwincwadi kaMathewu chapter 3 sizwe Amen. Amen. verse 16 or 15. Incwadi ngokukaMathewu isahluko sesithathu verse 15. uJesu waphendula wathi kuye, Ngesikhathi uJesu esuka eGalile ezeJordani noma eJordani wezobhaphathiswa uJohane umbhaphathisi. uJohane umbhaphathisi wathi kena akufanele engabe mina ngibhaphathisa wena kodwa wena fanele ngabe ubhaphathisa mina. Yes, Lord. Wathi uJesu Kristu no kufanele
ukuthi senze ngendlela le ekumele senze ngayo ukuze senze isibonelo esifanele. Wathini uJesu? Vuma kalokhu. Vuma Ngokuba kusifanele ngokuba kusifanele ukuthi sigcwalise kanjalo ukulunga konke. ukulunga ukuze kulunge konke kufanele sigcwalise isiprofeto. Khona wayesevuma ngenxa ukuthi kufanele kugcwalisiwe isiprofeto. Amen. Ngezwe lonto leyo. Hallelujah. So manje ke uJesu Kristu wayesebhaphathiswa kwasekwenzakalani? uJesu esebhaphathiziwe. Wathi uJesu Kristu esephuma ngaphansi kwamanzi Wakhuphuka masinyane emanzini. waphuma masinyane emanzini. Bheka izulu lavuleka. Kwasekwenzakalani? Wabona umoya. Kwasekwenzakalani? Wabona umoya. Kwenzakalani? uJesu esebhaphathisiwe. Wakhuphuka masinyane emanzini. Bheka izulu lavuleka. Kwenzakalani? Izulu lavuleka. Kwavuleka izulu. Wabona umoya kaNkulunkulu. Kwasekubonakala umoya kaNkulunkulu ehla njengejuba. Kwasekubonakala umoya kaNkulunkulu wehla njengejuba. Akwehlanga ijuba, kwehla umoya kaNkulunkulu wehla njengejuba. Eza phezu kwakhe. Wayeseza phezu kaJesu Kristu. Wawembatha umoya oyingcwele. Wayesephila ngaphansi komoya oyingcwele. Wayesephiliswa umoya oyingcwele. Wayeseba munye nomoya oyingcwele. Ngokuba yini? uNkulunkulu uhleli kwindodana yakhe. Indodana yenza intando kaNkulunkulu njengoba uNkulunkulu ehleli kuyona. uNkulunkulu wakhile indodana esibelethweni somuntu wesifazane. Wayiqamba igama. uNkulunkulu wayiqamba igama. Hallelujah. Wathebe seyiqambile igama wasehlela kuyona, wahlala kuyona. uJesu inyama indodana akasiyena uNkulunkulu. Uyindodana liyadlona igama. Kodwa ngokuba kwehla umoya kaNkulunkulu wehlela kuyena. Amen. Waba munye noNkulunkulu. Hallelujah. So konke akhulumayo akakhulumi ngokuqonda kwakhe. Ukukhuluma ngoba ke uthunywe umoya oyingcwele. Incwadi ngokukaJohane isahluko sokuqala. Yebo. Verse 31. Yebo. Nami bengingamazi. Uthi uJohane umbhaphathisi naye wengamazi. Kodwa ukuze abonakaliswe kuIsrayeli. Ukuze abonakaliswe. Ngalokho ngizile. Ngabhaphathisa yena ngamanzi. uJohane umbhaphathisi. Isizathu ukuthi afike. Ukuthi uzothula ubufakazi. Ngoba uthunyiwe ukuthi akazothula ubufakazi. Umoya ohleli kuJohane umbhaphathisi umoya kaElaya. uElaya yilowo ongakubonanga ukufa. Wakhushulelwa kwisiphepho. Incwadi ngokukaJohane isahluko sokuqala verse 30. Nguye ebengisho ngaye ngithi emva kwami kuza umuntu owavela ngaphambi kwami. Wavela ngaphambi kwakhe. Ngokuba incwadi ithi buyiqonqana Johane chapter 1 verse 1. Hallelujah. Incwadi ngokukaJohane. Uma uJohane ethi lo engizomthula wayekhona ngaphambi kwami ngabe bikhona. Lowo incwadi ivula ngaye, ikhuluma ngaye incwadi yokuqala kaJohane. Ivangeli ngokukaJohane. Ivangeli ngokukaJohane. Isahluko sokuqala. Ivesi lokuqala. Ekuqaleni wayekhona ulizwi. Ulizwi wayekhona eqaleni. Ulizwi wayekuNkulunkulu. Ulizwi wayekuNkulunkulu. Ulizwi wayenguNkulunkulu. Izindaba. WayekuNkulunkulu. UNkulunkulu. Yena lowo. Hallelujah. Owayekhona eqaleni. Yes Lord. Izindaba. Yes Lord. Ayikho lula. So uma ke uJohane ebona isibonakaliso sasezulwini ngale. Ebona uJesu Kristu. Yes Lord. Embulela zonke izinto ezenzakalile nekumele zenzeke nezenzakalayo. Uyambulela. uJesu esebhaphathiziwe
wakhuphuka masinyane emanzini, bheka izulu lavuleka, kwase kuvuleka izulu. wabona umoya kaNkulunkulu ehla njengejuba Yes sir. eza phezu kwakhe. Bheka kwavela izwi ezulwini lithi, lo uyindodana yami ethandekayo. So izwi eliqhamuka ezulwini lithi lo Uyindodana yami, asho ukuthi lo nguNkulunkulu. uyindodana yami, Lo ungindodana yami ethandekayo, engithokozile ngayo. uma eyindodana yena Amen. inyama leyakhiwe esibelethweni. Yes, Lord. Usho ukuthi ke uma ethi yena nobaba bayi-one ngokuba ubaba uhleli kuyena wehlele kuyena. Amen. Ingakho incwadi yaseFilipi sahluko 2 from verse 6 or from verse 9. Incwadi kwabaseFilipi isahluko sesibili, Yes sir. verse 9. Ngalokhu ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu. Awuhlehla kancane lapha 8. Hallelujah. Incwadi kwabaseFilipi isahluko sesibili, verse 8. Yes sir. Wathi efunyenwe enjengomuntu. Wathi efunyenwe khona into ebalekile engimele niqonde ukuthi uJesu Kristu inyama yazithoba yahlonipha umoya oyingcwele, wenza intando kaNkulunkulu. Ingakho abayisibonelo nesihlabelo esiphelelisiwe nesiperfect ukuze akwazi ukuthi umzimba wakhe ukhazimuliswe, njengokuba ke kushiwo embhalweni ukuthi ke uyofa avuke emva kwensuku eziwu-3 ukuba waphambana lokho kubhalwe phansi kwakuyoba kusiyena uJesu Kristu lencwadi ekhuluma ngaye. Yes, Lord. Yes, Lord. Amen. Kwakuyoba umuntu ozenza uJesu Kristu, njengoba namanje baningi abantu abazenza uJesu Kristu. Yes, Lord. Abanye babo bayafa bethi bafuna ukungcwatshwa bavuke emva kwensuku eziwu-3 ngokuba yini bafuna ukuprove ama-point angenasidingo. Munye kuphela umuntu okumele ukuthi kwenzeke konke lokhu ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu, igama lakhe uJesu Kristu. Amen. Amen. Ngokuba umoya wayenikiwe namandla wanikwa ezulwini ukuthi enze zonke lezo zibonakaliso. Ngokuba uNkulunkulu wayefuna ukubonakalisa ubuyena emzimbeni womuntu. Kwabengaboni uNkulunkulu bona, babebona inkazimulo ngokuba imisebenzi ayeyenza uJesu Kristu Yes, Lord. yayifakazela ukuthi ke uNkulunkulu uphila kuyena. Yes, Lord. Amen. Ukubeka izandla kwabantu, ukuvula amehlo, ukuvusa abantu abafileyo, ukukhulumisa imungulu, ukusukumisa inyonga. Amen. Owathi enesimo sikaNkulunkulu akaze asho ukuthi kuyinto yokuphangwa ukulingana Imawuhlehle noNkulunkulu. ithini incwadi? Incwadi kwabaseFilipi isahluko sesibili, verse 5. Yes sir. Mawubekini lowo mqondo owukhona nakuKristu Jesu. Umqondo owukuKristu Jesu fanele nathi suthathe siwenze wethu. Kumele suthathe njengefa uphile kuthina. Lo mqondo wokuJesu Kristu umqondo kaNkulunkulu, njengoba ngishilo ukuthi uNkulunkulu wenza umuntu ngomfanekiso ukuze umuntu enze intando kaNkulunkulu. So uJesu Kristu uyisibonelo esiperfect ukuthi uphila kanjani ngentando kaNkulunkulu. Ungeze uphila ngenyama, uphile ngokomoya oyingcwele, ngokuba umoya haleluya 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 umoya oyingcwele wehlela kuyena. Haleluya Hallelujah. wehlela kuyena, waphila ngaphansi kwesandla sikamoya oyingcwele. Akakubonanga kuyirobhane lokho ukuthi yena phila ngaphansi kwesiphiwo sikamoya oyingcwele. Wenza intando kamoya oyingcwele, wazithoba kwaze kwaba sekufeni kwasesiphambanweni. Amen. Hallelujah, glory to God. Udinga umfundisi. Yes, Lord. Kepha wazidela. Yes sir. Ethabatha isimo senceku. Kepha wazidela, wazinikela. Yes, Lord. Ukuzidela
ukuthi ke uyeka yonke into engakuvimbezela ukuthi wena wamukele isiphiwo sikaMoya. Haleluya, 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 haleluya. Ushiya yonke into engabe isivimbezelo ekutheni wena wamukeliswe. Hallelujah, glory to God. Isiphiwo sikaMoya Ngcwele. Uma ngempela uzimisele ukuthi wena usindiswe. Angikhulumi ukusindiswa lokhu kwesimanje manje lekuthiwa khona phakamisana izandla. Kodwa ngiqhubeke nibe izoni, nibe ifebe, nikhonza izithombe, nibe idakwa. No. Sikhuluma manje ngokusindiswa kwasezulwini okuthola isiphiwo. Hallelujah, glory to God, sikaMoya Ngcwele. Hallelujah, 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 hallelujah. Kepha wazidela ethabatha isimo senceku. Wayesethabatha yini? Isimo senceku. Wathabatha isimo enziwe wathabatha isimo. Amen. Wathabatha isimo senceku. Umuntu ozithobile loyo, umuntu oyinceku, umuntu owenza intando kaNkulunkulu, umuntu ohlonipha izwi likaNkulunkulu, umuntu olandela imfundiso kaNkulunkulu, uyinceku kaNkulunkulu, uhlonipha, uyamsaba uNkulunkulu. Hallelujah. Ugcina imiyalo kaNkulunkulu. Imfundiso amanga ngeke azayenze lo nto leyo. No. Enziwe ngomfanekiso wabantu. Yes sir. Wathi efunyenwe enjengomuntu ngesimo wazithoba elalela kwaze kwaba sekufeni. Walalela kwaze kwaba sekufeni. Yebo, ekufeni kwesiphambano. Ekufeni kwesiphambano. Ngakho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu. uNkulunkulu wayesemphakamisa kakhulu. Yebo. Wamnika igama. uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu. Wayesemnika ngaphezulu kwalokho umphakamisile. Ngoba uzithobile uthi uNkulunkulu ke. Hallelujah, glory to God. Hamba incwadi kaIsaiah chapter 2. Amen. Hallelujah. Chapter 2. Incwadi uIsaiah isahluko sesibili. Yes sir. Verse lokuqala. Yes sir. Indaba awuhambe ku verse 10. Hallelujah. Verse 10. Incwadi uIsaiah isahluko sesibili verse 10. Yes sir. Ngena edwaleni ucashe othulini. Ngena no. Uhambe lapha ya 11. 2:11. Incwadi uIsaiah isahluko sesibili verse 11. uNkulunkulu into esicacisisayo ukuthi uJesu Kristu walalela kwaze kwaba sekufeni kwesiphambano. Ngalokho uNkulunkulu wamkhuphula ngaphezu kwakho konke, waqeda wamnika negama elikhulu kunabo wonke. Legama liJesu Kristu likhulu ngoba liqhamuka kumninilo uNkulunkulu. So uNkulunkulu ufuna abantu abazithobayo, yena uzobaphakamisa. Ngokuba le ncwadi kaIsaiah ngisakayifunda uBright 2:11 ithini? Amehlo omuntu oziphakamisayo ayakuthotshiswa. uNkulunkulu akamfuni umuntu ozithobisayo ngokuba yena uqobo lwakhe uzomehlisa. Nokuzikhukhumeza kwamadoda nabantu abazikhukumezayo bese ngemali yakho lonayo, ngokuthi ke unemali usuzibona ngathi uwikho konke, kuyakufola, uyogingwa phansi, uyoshaba phansi. Kuphakame uJehova kuphela. Kuphakame bani? uJehova kuphela. Ubona waphakanyiswa uJesu Kristu. Hallelujah. Yenza loo nto leyo. Hallelujah. Enye incwadi efakazela into engishoyo ukuthi uNkulunkulu ke labantu abayigwili bayofa bayishiye yonke le. Ahambe kwincwadi kaJohane chapter 21. Incwadi kaJobe 21. Mfuna verse 13. Incwadi ngokukaJobe verse isahluko 31. Yes sir. No, mfuna u21 chapter 21 isahluko 21 verse 13. Verse 13. Hallelujah. Baqeda
imihla yabo baphila imihla yabo ngobuhle. yonke ngobuhle bephila kamnandi abonke abayizigwili Behlela endaweni yabafileyo Kodwa- ngokuthula. ngaloso sikhathi bephila kamnandi beyigwili babhizi behlela kuphi Endaweni yabafileyo ngokuthula. ngokuba yini abanalo ulwazi kaNkulunkulu bajabuliswa izinto semhlabeni Nokho bathi bachitha kuNkulunkulu. impilo insuku zabo emhlabeni bephila kamnandi Yes, Lord. kodwa at the same time beyele ekufeni Yes, Lord. akhiwe ufa wenyaminyama izofa Yes, Lord. umphefumulo wakho ufe Yes, Lord. ufele kumnyameni ngenxa yokuthi wena ingcebo yakho uyigcina emhlabeni Nokho bathi kuNkulunkulu suka kithi. bathini uNkulunkulu Suka kithi. bayamxosha uNkulunkulu the same thing abayenza becrucify uJesu Kristu bethi ke bayaqeda ngoJesu Kristu kanti abazi ukuthi bagcwalisa isiprofeto njengabo bonke abantu abayigwili nababusayo emhlabeni abafuna ukuzwa ngensindiso engcwele abafuna ukuzwa ngale evangeli bafuna ukulivala yini abafuna ukuhamba ngendlela efanele bathini uNkulunkulu abantu Suka kithi. namanje Asifuni ukwazi izindlela zakho. angizwa izo nto leyo izitabane asifuni ukutshela ukuthi izitabane Yes, Lord. Amen. ifebe asifuni ukutshela ukuthi ifebe Yes, Lord. abafundisi bamanga abafuni ukutshela abafundisi bamanga Yes, Lord. amaphoyisa afuna ukuyeka ukukhoshosho Amen. Usomandla uyini ukuba abahluleli abafuni ukuyeka ukuthatha imali zomgwazelo Yes, Lord. yini baxosha ubulungiswa uma uzama ukuxosha ubulungiswa uzama ukugudluza imfundiso kaNkulunkulu Usomandla uyini ukuba simkhonze na? babuza leyo nto leyo ukuthi kuyini ubulungiswa Siyakuzuzani? yayizwa leyo nto leyo ngoba yini babeke ithemba labo ezintweni eziphathekayo Amen. Hallelujah. Siyakuzuzani uma sikhuleka kuye na? uthi bazokuzuzani uma bekhuleka kuye khona into esho uJeremiah kwincwadi kaJeremiah chapter 16 verse 11 ngenxa ukuthi abantu babeka is it 17 or 16 17 Jeremiah 17 verse 11 Incwadi kuJeremiah isahluko 17 17 verse 11. yes sir Intendele Intendele. efukamela ufukamela ingazalanga. amaqanya angawazalanga uthatha imali yokugwazelwa Amen. uxosha ubulungiswa Amen. Unjalo owenza ingcebo ngokungalungi. ubulala abantu ukuze uthole imali ufana nentendele efukamela amaqanda Amen. ingazange ize iwazale Yes, Lord. ithi kunjalo nomuntu owenza ukungalungi Yes, Lord. Yes, Lord. Iyakumshiya phakathi nezinsuku zakhe. phakathi ley'nsuku zakho uzofa Abe yisiwula. uzofa Abe yisiwula ngasekugcineni. uyothi bese ufile yonke le ngcebo yakho ngeke ize kufake ezulwini Yes, Lord. ngeke izikwenzele lutho ngokuba-ke izokushiya ezeni njengobulima bakho kanti uyisebenzela kanzima usebenzela ukuthi-ke uyishiyele emhlabeni yonke lento oyisebenzelayo ukuba ufuna ubulungiswa Amen. nixosha imfundiso kaJesu Kristu nithi-ke nizotholani ngokuthandaza kuJesu Kristu Yes, Lord. Hallelujah. yayizwa loo nto leyo Amen. so buyela ngale le ncwadi yaseFilipi ukuthi lo muntu unikiwe igama le gama kumele nilihloniphe lonke nilisabe Yes, Lord. Yes, Lord. ngokuba umuntu angalisabi le gama leli Amen. uyaphansi lalela enye incwadi ekhulumayo asitshela kuyona uJesu Kristu lento kumele siyenze kwincwadi kaJohane chapter 16 verse 23 Incwadi isahluko 16 incwadi kaJohane isahluko 16 verse 23 verse 23. yes sir Ngalolo suku aniyukubuza lutho kimi. Ngiqinisile ngithi kini. Lokho ngalolo suku usho ngosuku engasekho Yes, yena Lord. bebe bengasakwazi ukuba khulume naye umlomo nomlomo kodwa-ke uthini uqinisile uthini ngithi kini lokhu eniyakucela kubaba. lokhu eniyakukucela kubaba Egameni lami egameni likaJesu Kristu uyakuninika khona. uza kuninika Yes, Lord. konke okucela egameni likaJesu Kristu Amen. uza kukunika bona Yes, Lord. akukhulunywa ngemali No. khulunywa ngobuhlakani ngokuba uSolomoni wacela ubuhlakani Amen. ukuze siprofile ukuthi akhulunywa ngemali hambe kwincwadi kaEsambulo Hallelujah. no kwincwadi kaEsambulo Hallelujah. Amen. 3:17
akhulunywa nesambulu ngayo kona kodwa ngifuna yamathewu ngayo kona but le nayo ikhuluma ngqo into okumele uyenze ngokuba ke abantu bayigwila ngithi bathi banemali ngithi ithini incwadi incwadi isambulo isahluko sesithathu verse 17 yebo ngokuba uthi wena haleluya glory to God haleluya uthi wena ngicebile kangisweli lutho awudingi lutho ngokuba ke unemali unamabhizinisi unenkampani unamathenda unamatekisi usebenza kahle unabafazi abaningi uneemoto eziningi wena unayo yonke into edinga uqoka kahle unuka kamnandi udla kamnandi uthi ke awuboni lutho ongayifuna uNkulunkulu kanti kawazi ukuthi ungolusizi kanti awazi ukuthi wena ulusizi nokuhawukelwa udinga nje ukudabukelwa wena nompofu uhluphekile uyihlupheki nayo yonke lengcebo yakho nayo nophuphuthekayo uyipuphuthe nohambaze unqulu yeyizo lonto leyo ngiyakululeka nango ke uNkulunkulu nangu uJesu Kristu ukunika isiyalo uyakululeka ngoba yini ukukhathalele uyakuthanda le mali yakho nokunganikela uphakela abantu abangenakho ukudla uma wena ungayenzi intando nobulungiswa obutholakala kuKristu wena uyesirogweni nayo yonke lendlebo yakho nakho konke lokuphisana kwakho nakho ukuba yini khona okushodayo ongakwenzi akufanele kushoda nokukodwa uNkulunkulu ufuna sipheleleliswe kuyena eqali ngezwi lakhe ngobuhlakani bakhe so manje nangu umyalo unikwayo ngiyakululeka ukuba uthenge kimi thatha isiluleko esitholakala mahala uthi sithenge akasho ukuthi lethi imali yakho no ngiyakululeka ukuba uthenge kimi igolide elihlanzwe ngomlilo thenga igolide elihlanzwe ngomlilo ukuze ucebe ukuze ube isigwili nezingubo ezimhlophe ukuze wembathe nengubo ezimhlophe ukuhlakani kwaNkulunkulu ukuze ugqokiswe ukhave lokunqunu bakho kuba isilima okuba isifula kungabonakali ihlazo lobuze bakho kungabonakali ubulima bakho nomuthi wamehlo wokugcoba amehlo akho unikwe imfundiso ezokuvula uqonda ukuba ubone ukuze ubone iqiniso lalela angisho usho kanje manje so uma esho kanje hambe kwincwadi yaMathewu lapho ikhuluma ngayo chapter 6 verse 33 noma uqale khona le khona ethi ke ningazibekeli indlebo emhlabeni haleluya incwadi ngokukaMathewu isahluko 6 yes sir verse 33 yes sir verse 33 awuqale from verse 25 from verse 25 ngalokho ke ngithi kini ningakhathazeki hlehla haleluya incwadi ngokukaMathewu isahluko 6 yes sir verse 24 yebo akakho ongakhonza amakhosi amabili akekho ongakhonza amakhosi amabili ngokuba uyakuzonda enye ngokuba uzokhonza enye kodwa manje lenye ungafuni ukuyikhonza ngokupheleleyo noma abambelele kwenye adedele enye noma akhonze kakhulu enye ningekhonze uNkulunkulu awuqale ku-19 haleluya siyabonga Nkosi Jesu mase ku-19 uhambe ku-33 emva kwalokho verse 19 yes sir ningazibekeli ingcebo emhlabeni ingcebo yakho mayingabi kuphi emhlabeni ungazibekeli ingcebo kuphi emhlabeni ngokuba yini lapho kukhona inundu nokugqwala kukhona inundu ukubola nokugqwala irust yes Lord nalapho amasela efohla khona ebe afika fohle amasela emzini wakho ezontshontsha kuba wena unakho konke abantu abahluphekile bafuna umuntu onakho konke lezo lonto leyo ukuba yini bahluphekile kodwa ke ukuze wena uzokwazi ukubalansisa izinto soyibalansisa lento ngembhalo ukho uzoyibona into esichazayo kepha zibekele ingcebo
ezulwini. So uma esho kanje ibambe lencwadi le. Lencwadi uyibambe ngqi ungayidedeli. Uhambe uye kwincwadi yakho uMathewu chapter 19 verse 18 19:18 le khona kuqhamuka insizwe entsha ithi ifuna ukuhamba noNkulunkulu, ithi ifuna ukuhamba noJesu Kristu. Hallelujah. Hallelujah. Yabuza ukuthi yini kumele iyenze. Amen. Yabo. Wathi incwadi ngokuka Matthew sahluko 19 verse 18. Yes sir. Wathi kuye awuhlehla kancane. Verse 16. Yabo. Bheka ke kwasondela kuye othile. Kwase qhamuka kuye othile. Wathi mfundisi. Wathi mfundisi. Ngiyakwenza ntoni enhle ukuba ngibe nokuphila okuphakade na? Wathi yini kumele ngiyenze ukuze ngithole ukuphila okuphakade? Wathi kuye, yes sir. Ungibizelani ngokuhle na? Yes sir. Munye ongomuhle. Munye omuhle. Kepha uma uthanda ukungena ekuphileni. Uma ufuna ukungena ekuphileni okuphakade, gcina imiyalelo. Gcina nini? Imiyalelo. Yebo lo ngishoyo. Ungaba nomusa upha abantu ukudla, ubanika imali. Uma wena ungayigcina imiyalelo. Hallelujah, glory to God. Hallelujah, glory to God. You understand? So, hallelujah, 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 hallelujah. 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 Gcina imiyalelo. Gcina imiyalelo. Hallelujah. Wathi kuye miphi na? Wabuza yiphi imiyalelo kumele ngigcine na? uJesu wathi, yes sir. Yile. Ungabulali. Ungabulali. Ungaphingi. Ungathi ushadile uphume emshadweni olala ngaphandle. Ungebi. Yeka ukuthatha ungacelanga futhi ungabonwanga bese uyakufihla lokho. Ungafakazi amanga. Kungathi bekhulunywa izinto ezingelona iqiniso na utholakale ufakazi. Yazisa uyihlo nonyoko. Kubalulekile ukuhlonipha uyihlo nonyoko nabantu abadala nozakwenu. Ukuhlonipha kuyikho konke. Lalela kunabantu abathi ke ngoba bona basindisiwe ababahlonipha abantu abangasindisiwe. Wisibula bonza njalo awukhombisi ukuba nothando lukaKristu. Yazisa uyihlo nonyoko. So uma uhlonipha wonke umuntu. Ngokubuthi uNkulunkulu impindiselo ngeyakhe. Mina nginokuhamba emgaqweni ngibuka abantu engazi ukuthi ngcono kunabo. Ngisindisiwe kufanele ngibathandazele. Ngicela enkosini ukuthi ngelinye ilanga ngizibonakalise kubona. Ngokuba ke nami nganginjengabo. Yayizolonto leyo. uNkulunkulu ngomusa wakhe nangengalo yakhe ende wangibuyisela ekukhanyeni. Uma ngisekukhanyeni akusho ukuthi lokho mina sengingcono kunezwe. No. Ngokubuthi uNkulunkulu ke ngiyakuba nomusa kulabo engiyakubona nomusa kubona. Wothanda umakhelwane wakho. Aphinde athi ungathi ngoba nayo usuka phakathi bese uzibona ukuthi wena ke so ungcono kunabanye abantu ngoba usekakhishwa njengegatsha elihlathiwe laxhunywa kumvini. Singamagatsha axhunyiwe. Sixhunyiwe. So uma ungasaperformi ngendlela efanele uzakhishwa ulahlelele kude. Hallelujah. So kubalulekile ukuthi uzithobe uhloniphe. Yes Lord. Izinto ezofaka ezulwini ukuzithoba njengoJesu Kristu azithoba kwaze kwaba sekufeni kwesiphambano. Yezo lonto leyo. So manje wena ngicela ukuthi ke kunezinto ongafuni ukuzikhuluma nabantu abayizoni ngokuthi usungcono. No. As long ungayena ufakazi uvumelana nezinto ezingcono. Yes Lord. Eziphambene wena uphila nabo bonke abantu ngoba usemhlabeni wezoni. Yes Lord. Kodwa ungaphuli imiyalo kaNkulunkulu. Amen. Ungahamba endleleni yezoni. Amen. Yezo lonto leyo. Uqhubeke. Wothanda umakhelwane wakho. Thanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. Uma eyisoni mthande akusho ukuthi wena yenza isono. Mthande khona eyisoni enjalo ukuze abone uthando lwaNkulunkulu kuwena. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Funda ukulalela izwi lenkosi ukuthi uthini. Ungajahi ukuzenza ngcono. Funda ukulalela. Ngoba ikona ozokusindisa. Yayizo lonto leyo. Kwenzakalani emva kwalokho? Insizwa yathi kuye. Yayisithi insizwa. Konke lokho ngiyakwenza. Ngikugcinile. Yes sir. Ngisasesilalelweni. Yebo. Na. uJesu wathi kuye, uma uthanda ukuphelela hamba uthengise ngempahla yakho uphe abampofu. Nayo ke into futhi ke
okumele uyenze ekugcineni Amen. so igcine yonke imiyalelo usungaba nomusa ngoba yini usuyayazi indlela nemfuno kaNkulunkulu kuwena Yes, Lord. umusa Amen. yezo ukuze bengezungena abagqekezele Yes, Lord. noma bengena abagqekezele ukuze uzoba noqondo ukuthi vele emhlabeni kunje so akufanele noma ngifuna ukuzihlobisa emhlabeni kakhulu ngibonakala nginayo yonke into ukuba ngizilandela amanzi omsele Yes, Lord. ingakho befohla ngoba yini ke nifuna ukuzibonakalisa ukuthi oh mina nginemali ngirich nabo bonke kufanele babone ukuthi ngathi ama double story Amen. noma double story bazongena ngaphansi babreak ngaphansi baphinde bazogqekeza ngaphezulu baphinde sebengawoqedi uNkulunkulu uzokuyekela Amen. ukuba yini uzothi uNkulunkulu yindaba uNkulunkulu ayekela abantu bagqekeze emzini wami ngoba naku ngirich ngoba unomona Yes, Lord. ufuna ukubukwa Yes, Lord. ungaba rich imali yakhe ihlala ebhenki uphinde njengoba bonke abantu emphakathini as long unokudla unempahla zokugqoka unendawo yokulala Yes, Lord. Amen. asikho ngosokuloku ufuna ukubukwa Uphe abampofu. ngoba ubonakala ngesikhathi usutestwa Yes, Lord. sebezo uvinjwe endleleni uzophutha imoto noma uzophuthwa iwash Yes, Lord. lelo ogqokile ligolide elibizayo Amen. ufuna ukufela iwash Amen. Amen. ngenxa ukuthi uthembele kulona sona nje isithixo mina ngamanje ngifela uKristu kunokufela into engigqokile Yes, Lord. uma umuntu ethi ubamba inkunzi Mnike. kufanele ngimnike Hallelujah. why kumele nginwele izinto zasemhlabeni ezizofa Amen. why Yes, Lord. wathi umuntu no ngisebenzele kakhulu ngasebenzela ngamandla ami wonke Hallelujah. Sula. Hallelujah. uyazikhohlisa Amen. ingakho ke nithi ke umuntu uma efika ezonto imoto yami ngamdubula uthi uyakholwa kodwa uphathe ibhamu Yes, Lord. uthi umfundisi kodwa unezibhamu endlini yakho Amen. awukholwa wena Awukholwa. no ithemba lakho libeke ezibhamini ucabanga ukuthi ukuphepha kwakho kusesibhamini Senyameni yakho. yeyizwa loo nto leyo hallelujah glory to God and understanding usho ukuthini ukukholwa Amen. angifuni ama-bodyguard hallelujah glory to God ngiphila la uNkulunkulu uJesu Kristu zangabe nama-bodyguard wabatshela embuza uPilate ethi-ke mina nginamandla okukubulala ngikulengise nginamandla okukudedela wathi lawo mandla bungeke uze ube nawo ube bongatholanga kulo uma bengavumanga uNkulunkulu Yes, Lord. uma sevuma uNkulunkulu kufanele kwenzeke lokho kumele kwenzeke Amen. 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 uma sevuma yena ngaphela hallelujah glory to God uma sevuma uNkulunkulu kuzokwenzeka ngisho ngaba ufaka imithi ufaka amabhande engalweni ufaka intambo esinqeni Yes, Lord. uzofa Amen. Amen. so lokho nakho noma kuthiwa unani yipha Abampofu. yipha Amen. Ungabi nomona. Abampofu. ubapha abantu Khona uza kube uba negugu ezulwini. uyoba nani Negugu ezulwini. igugu lakho litholakala kuphi Ezulwini. wasebenzakalani lo muntu? Uze ungilandele. mase ulandela uKristu Yes, Lord. gcina imiyalelo kaNkulunkulu ube nomusa uphe Amen. bese uyamlandela uJesu Kristu Yes, Lord. Yes, Lord. yezwa loo nto leyo wasenza njani umfana emva kwalokho Yathi insizwa ukuba izwe. yathi-ke insizwa seyizwile le nto le Yamuka idabukile. yasimuka ngenxa yokuthi-ke ayifunanga ukwamukela lokho kusho uKristu Ngokuba yayinengcebo enkulu. ngokuba ubambelele kwizinto zasemhlabeni ucabile ngithi Yes, Lord. uhlule ukwenza into esimpulu Amen. wasethini uJesu Kristu emva kwalokho Kepha uJesu wathi yebo kubafundi bakhe, yebo ngiqinisile ngithi kini, onothileyo uyakungena kalukhuni embusweni wezulu. kunzima ukuthi abantu abayigwile emhlabeni bamukele ivangeli likaKristu Yes, Lord. kunzima ukuthi bakholwe banikele kuNkulunkulu nakuJesu Kristu Amen. abantu abayigwili kunzima ingakho kunzima kubona ukuthi basindiswe Yes, Lord. ukuba bathembele emalini Futhi ngithi kini, kulula ukuba ikameli lingene ngentunja yosungulu kunokuba onothile angene embusweni kaNkulunkulu. ithi ikameli lingcono lingakwazi ukuthi lizithobe Hallelujah. lizithobe ngoba lifuna amanzi lingangena embobeni engangeni nalithi Yes, Lord. ngenxa ukuthi lifuna ukuphuza same thing nomuntu ohluphekele umoya oyingcwele haleluya Hallelujah. uza kuphi uza kuKristu Yes, Lord. befika kuKristu azithobe azinikele azidele anikwe ukuphila okuphakathi aphuza edwaleni lunguKristu Amen. Amen.
sebezwile lokhu abafundi bethuka kakhulu. Kuyathusa vele ukukhombisa ngona ukuthi bonke abantu abayigwili benza noma ngabe yini abayithandayo. Ngoba yini? Babusa imali, ababusi balelizwe babusa ngemali kuphela, babusi nobulungiswa. Yezwa lonto le? Bathi pho kungasindiswa bani na? Ubani ongasindiswa? Kepha uJesu ebabheka wathi kubo, kubantu akunakwenzeka, kepha kuNkulunkulu kungenzeka konke. Uyabona ke umthatha ithemba lakho libeke kumuntu uyasiqalekisa, uqalekisiwe. Kodwa uma uza kuNkulunkulu zonke izinto ziyenzeka. Hallelujah, glory to God. But with God all things are possible. Kodwa kubantu kunzima. Akukho lula. Ngoba mobuka ngamehlo enyama konke kwena emahlweni akho ubona ngathi ukuthi kunzima. Ingakho kuthiwa ke shiya zonke izinto zomhlaba uze kuKristu. Uzolanda ijoka lakhe uthwala lona elula nawo wonke. Ngokuba kuNkulunkulu konke kungenzeka. Kodwa kumuntu akulula. Ngokuba umuntu ufuna kwenzeke ngamandla akhe, akafuni ukukholela kumoya engcwele ukuze umoya engcwele uyekele udlala indima yawo. No. You understand? Yes, God. Ongiphi incwadi sesivala, ungiphi incwadi yeMaroma Hallelujah. chapter 6. Incwadi kwabaseRoma isahluko sesithupha Ungiphi verse 21. verse 21. Yes sir. Ngaleso sikhathi nani nezithelo zini na? Eseni nezinhloni. Ungiphi 20. Hallelujah. Verse 20. Ngokuba lapho nise izinceku zesono Ngesikhathi ke nisaphila esonweni nani khululekile maqondana nokulunga. nanikhululekile maqondana nokulunga ngoba nanezintando yenu ifeba niphuza nidakwa nintshontsha niqambelana ambanga niphinga nibulalana nisakathana Ngaleso sikhathi nani nezithelo zini na? yini ithelo nina azikho. Uthelo ukusebenzela uSathane uba isigqila sikaSathane wenza zonke izinto zobumnyama. Eseni nezinhloni ngakho manje. So uma sowusindisiwe yini ekwenza ube namahloni uma ususindisiwe? Angiyiboni into engenza ube namahloni ngoba ngigqokisiwe manje ingubo emhlophe ngathenga igolide elithestiwe emlilweni kuKristu. Ngihamba ngobuhlakani kaNkulunkulu ugcina imiyalo engcwele ekuyiyona lethu ukuphila okuphakade. Nginokuqonda ukuthi yini engiphilelayo. So angisenawo amahloni njengoba ngiphila enyameni. Uma ngizibuka manje ngibuka lo mhlengo omdala ngiyabona umehluko ukuthi hayi ngikhulile manje. uNkulunkulu ungikhulisile. Senginokucabanga kwakhe kuphila kumina. Sengekwazi ukuhlukanisa ke okuhle nokubi ukuze ngikhethe ukuthi mina ngifuna ukuhamba ngendlela engcwele. Kufanele ukhethe. Amen. Yes sir. Ngokuba ukugcina kwalokho kungukufa. Ngokuba ukugcina kwesono yini? Kungukufa. Ukugcina kokuphila kwakho esonweni kungukufa, ukwenza yonke inkanuko zenyama. Ukufa komphefumulo. Kepha manje senikhululiwe esonweni. Manje ngokusindiswa kwakho ukuza kuKristu wamukele uJesu Kristu. Uvume ukubhaphathiswa egameni kaJesu Kristu emva kokuphenduka. Wamkeliswa isipho sikaMoya Engcwele. Amen. Ukhululiwe. Amen. Esonweni. Yes, Lord. Ukhululiwe emsebenzini enyama engcolile. Amen. Ukhululiwe kwizinkanuko. Senikhululiwe esonweni. Leyo lonto leyo. Nabangabakhonza uNkulunkulu. Nina manje ningabakhonza bani? uNkulunkulu. Uma sosindisiwe ukhonza uNkulunkulu ngokupheleleyo. Ninazo izithelo zenu kube ngukugcwaliswa nasekugcineni ukuphila okuphakade. Uphinde. Hallelujah. Hallelujah. Kepha manje Manje senikhululiwe esonweni. nikhululiwe esonweni.
nabangabakhonza manje uNkulunkulu likhonza uNkulunkulu ninazo izithelo zenu izithelo zenu kube kungukugcwaliswa ezokugcwalisa nasekugcineni ekugcineni kwakho konke ukuphila okuphakade. okuphakade ngokuba yini ngokuba inkokhelo yosono ingukufa. inkokhelo yesono ingukufa uNkulunkulu wathi Adamu ningadla kuyona yonke imithi kodwa ningadli kulo muthi lo ngokuba mzukwane nidla lo muthi niyakufa nokufa. Hallelujah. Bafela esonweni. Yes, Lord. Wonke umuntu owazalwa emva kwakaDamu wazalwa ngaphansi kwesono. So manje uma sewukhonze uJesu Kristu wamkhetha Amen. wena uphulukisiwe esonweni ngokuba ke inkokhelo yesono ukufa. Kepha isipho somusa Kepha isipho somusa sikaNkulunkulu singukuphila okuphakade. isipho somusa kaNkulunkulu sikaNkulunkulu singukuphila okuphakade kuKristu Jesu inkosi yethu. kuKristu uJesu inkosi yethu. inkosi yethu ezulwini, inkosi yethu emhlabeni, inkosi yethu ngaphansi komhlaba. Lezo lonto leyo. So uma nawe ufuna ukuphila okuphakade kuKristu Jesu inkosi yethu, ithini incwadi yezenzo? Incwadi izenzo isahluko sesibili. Yebo. Verse 38. Yes sir. uPetru wayesethi phendukani. Manje isikhathi ukuthi nawe ufuna ukuphila okuphakade ngithi usukathela ukwenza imisebenzi yenyama. Uthini uPetru? Phendukani. Yilowo nalowo abhaphathiswe. Yilowo nalowo kufanele abhaphathiswe. Lokho kufanele kwenzakalile ukuthi wena mase uphendukile ezonweni zakho ubhaphathiswe. Ngoba noJesu Kristu wabhaphathiswa, nawe ukumele ukuthi ubhaphathiswe egameni lakhe uJesu Kristu. Egameni likaJesu Kristu. Bese sobhaphathisiwe kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa. uyobe sowamukeliswa Isiphiwo sikamoya oyingcwele. Isiphiwo lesi esehlela kuJesu Kristu wasishela abapostoli bakhe wabatshela ukuthi ngiyahamba kodwa ngiyamthumela ubaba uyakunthumela umduduzi. Ezolonto leyo lo mduduzi lo moya oyingcwele abawamukela abokuyibona abamukela uJesu Kristu ngokuba incwadi ithi ke bonke ababamukela baba ngamadodana namadodakazi ophezukonke uNkulunkulu. Ngokuba isithembiso ngesenu Lesithembiso ngesenu nesabantwana sabantwana benu esabo bonke abakude abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Yes sir. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni lesizukulwane lesi esiphambeneyo. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Right. Sibonga uNkulunkulu ngamandla akhe uyothi ke uma sofuna ukuphenduka noma sowuphendukile sofuna umbhaphathiso siyokwenza ngakho konke okusemandleni ukuthi size lo khona noma sizame indlela yokuthi ugcine ubhaphathisiwe egameni likaJesu Kristu. Amen. Noma ke unembuzo mayelana neBhayibheli. Yes Lord. Noma khona ufuna ukusichazela khona ukwaziyo ngeBhayibheli. Amen. Noma ufuna ukubuza nje ubhaphathiso noma ufuna ukubuza mayelana neBhayibheli inamba soyishiya na yonke imininingwane lesitholakala khona nangendlela esitholakala ngayo. Amen. Amen. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu onamandla siyabonga izwi lakho Baba elukuphila olikhiphile wena kusukela kwisisekelo somhlaba ngoba ulizwi wayekhona ekuqaleni. Ulizwi unguNkulunkulu ukuNkulunkulu. Baba izwi lakho liyisibani esingeke sahlala ekusithekeni kodwa sihlala ngaphezulu kwentaba la kuno wonke umuntu efanele abone ukukhanya. Siyimbewu ohlwanyela ngayo ukuba ingene ezimpilweni zethu sibe nezithelo ezithokozisayo kuwo umoya engcwele. Nkosi uJesu mayenziwe ke intando yakho izwi lakho seliphumile likontrolwa nguwe umoya engcwele lifeze lokho lithumile kuba luwenze emhlabeni
ngamandla enkosi yethu Jesu Kristu ongaphezulu kukho konke. Wena ongumnini mandla onke. Sikunika udumo namanje kuze kube phakade. Amen. Amen. Inamba bazalwane sheshe uthatha ipeni ubhale. Inamba esitholakala kuyona 066 566 9245. Ngizoyiphinda 066 566 9245. Naku email address siyatholakala izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Bhala uthi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Siyatholakala na ku YouTube. Mufaka ubhale lapha ku YouTube uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Uzobe usithola ku YouTube, usubscribe, ushare nakubangani bakho, nakubo bonke abantu abadinga ukuzizwi. Siyatholakala na ku Instagram. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi nomsindisi phezu kwempilo zethu manje kuzobe phakade. Amen. Amen. Sibonge bazalwane umbuso wenkosi nothando oluphuma kuJesu Kristu. Sithi ke masiphinde sibonane futhi ngokuzayo uma inkosi ivumile. Amen. Amen.